Umsakazo Ukhozi ugubha inyanga yabesifazane ngokubungaza umama uWinnie Mahlangu owaba ngumsakazi wokuqala wesifazane ngo-1962 kathi usabizwa ngeRadio Bantu. Wachitha iminyaka ebalelwa kwengama-30 esebenzela lesiteshi. Namhlanje bekuwusuku lwakhe lokuzalwa egubha iminyaka engama-86 eDlanhlamvana. Lolu suku lwakhe lokuzalwa luze nesipho sokuvakashelwa umsakazo. Ibibhalwe ebusweni injabulo kumafungwase wokhozi obekuyisideketiso sakhe echiphiza izinyembezi. Ngenxa yeminyaka akakwazanga ukukhuluma nathi, kepha indodakazi yakhe ithi ubesebenzisa umsakazo ukusiza umphakathi nokuthuthukisa abesifazane. Ulwile ukuthi abantwana bamantombazana fanele nakanjani baye esikolweni. Into ebeyiphakamise kakhulu. Enye into umphakathi ubewuthanda ogogo laba bangathathi intweni ekuseni besivuswa yibona bazocela ushukela, azocela impuphu. Wagcina ethi angeke sikhone ukubanika njalo, asibafundise nathi ukuthi badobe kanjani. Njengamanje Ukhozi FM lusemkhankasweni wokuvundulula ikhono kwabesifazane abazohamba ezinyathelweni zikamama uWinnie. Siwukhozi FM siqale i-presenter search, iWinnie Mahlangu presenter search. Njalo ngonyaka ngo-August mekuyi Women's Month sizoba ne-presenter search la sibheka umuntu wesifazane oyedwa ozohlala ukhozini unyaka, simgroome, simuphe ama-skills ukuthi akwazi ukuthi aqashwe kwi-industry going forward. And konke lokho sikwenza ngoba sifuna ukutshela yena umama Winnie ukuthi njengoba wena waqala le ndlela le ngo-1962 uqala ku-Radio Bantu, sifuna ukuthi i-legacy yakhe iqhubeke ibe khona. Umama uWinnie Mahlangu wabamba iqhaza lemqoka ecijeni nabanye abasakazi besifazane okubalwa kubo uZamambo Mkhize kanye nowabe ngumfundi wezindaba kulomsakazo uThemba Khumalo. Phezu kwalokhu, ngenxa yokukhathalela intuthuko yabanye ekhathi sethatha umhlalaphansi ngo-1992, iSABC yasungula egameni lakhe iWinnie Mahlangu Bursary Fund ukukhokhela imfundo yezingane zezisebenzi zeSABC. Kanti nguye futhi owabona ikhono lokusakaza kuThetha Masombuka owagcine isilomo somsakazi webhola lezinyawo. Izindabeni zeSABC, nginguNqubeko Nzimande ePitoli.